Sanibonani ngiyabingelela baba Mnguni umthandi wabantu isefula amanye amadoda indoda engazalwanga indoda okwasi siphandle ngiyabingelela kakhulu ngizothi ke namhlanje ngizokhuluma nje ngento esihlule abantu abaningi kunento esihlule izinyanga eziningi ikhona lento yokuthi umuntu wazalwa intombazana mangithi umuntu wazalwa intombazana ngiqonda ukuthi ingane ekhaya yafika yazala yathola umntwana mhlawumbe ifunda isikole yathola umntwana bangashada noyise yamzalela ekhaya mhlawumbe yaze yayoshada kwenye indawo kodwa yangashada nalo yamntwana lo yamntwana bese ethi wenza izinto zakhe zingafuni ukuphumelela zingafuni ukulunga ahambe ayenyangeni kuthiwa ubangazidalwa kufanele abize isibongo sasekhaya komalume njalo methi yohlola ukuthi ubangazidalwa ngoba baba khona nomama abalobananga lonto leyi kubangela ukuthi ube nezinkinga ngizothi ke namhlanje bafowethu ake siyibuke ngelinye iso lento ethi umuntu bangazidalwa bese singene ekuthenini uma ke bangazidalwa imuphi umthelela ngampela esingahamba siwubone nongahamba wenzeke kuyi ngoba ubangazidalwa nje ubaba wakhe noma wakhe abashadana ubangazidalwa nje unina noyise bathandana bahlukana bese kuthola ukuthi abantu abadalwa seziyambanga ahamba ayobuyela esibongweni sekhaya komalume kufana ahambe ayokwenza amalati lapha komalume wakhe kufana nje elokhu ebangiwe ngizothi mina ingane uma izozalwa la ekhaya ifika indaba yonakale ngokuthi kujika thina abala ekhaya siyibize ngesibongo sakubo kuthiwa hayi umnguni lo hayi ugumede lo kodwa sibe sazi ukuthi ugumede akakaze akhiphe lutho isintu sithi ingane ibizwa ngesibongo sika mama wayo unomphela ukuthi igazi lakwagumede noma igazi lakwamnguni lokho kusekwaziwa abantu abadala kodwa yona ibizwa ngalesi sibongo sala ekhaya ukuthi lo umnguni ngoba uzalwa umamnguni unomphela aza afike esigabeni sokuthi uyaganwa noma afike esigabeni sokuthi uyagana la khona okusuke sekukhulunywa khona idlozi la khona sekumiwe khona esigcaweni kuthiwa ake kukhuliswe idlozi kuthiwa ziyakhuleka izinkomo kusuke kushiwo manje omkhulu bonke bala ekhaya nokhokho bala ekhaya nobaba bala ekhaya kuthethwa idlozi ekugcineni bese kushiwo ukuthi ke lona njengoba umamnguni nje kahle yena isibongo sakhe esakasibanibani kodwa ngoba abakasibanibani abavelanga ingakho ke lesi sibongo sithi asisiveze senzele izingane ayoyizala ukuthi zingadlaleli kulesi sibongo lento ishuke yenziswa ukuthi ingabi uhlupho ngisho ezingane nazoyizala ngoba lento yokubangazidalwa noma ungayilungisa wena uthi hayi ubuyela komalume izingane wena oyizalayo nazo ziyaqhubeka futhi zibe nalesi simo sokuhlushwa ukubangeka kweyidalwa emva kwalokho ke usuke umuntu ke ephathwe kahle ngokuzaleka kwakhe kuphi ekhaya kodwa uma nilokho nibiza lesibongo sala ekhaya komunye umuzi bayalwa laba bantu ngoba phela bazolokhu bemenza manje ukuthi akaphume manje bese bemonela izinto zakhe zingakwazi manje ukulunga bese kuba ukuthi omunye mase sizimbangele kanjalo izidalwa sefanele enzelwe kunekhubalo okuthiwa usidalwa la enqonde khona ukuthi noma uthiwa idalwa umuntu uziyambanga kodwa leli khubalo okuthiwa usidalwa uma ningamsebenziseli lona akukwazi ukuthi kulunge izinto zalowo muntu lowo ngoba uzongena ngale elokhuzeni esibongeni sakomalume kodwa isidala lisoloko sihlezi
amazwi esidalwa nemibani yesidalwa esilokhu sishilo ukuthi lona simfuna ngapha kuzokukhona kodwa lemuthi manje ukwazi ukumenzela wona ngendlela agezwe ngawo lo mntwana ziyakwazi ngempela into zakhe zivuleke ngoba abanye babuyile emendweni ikhona ukubanga zidalwa abanye babuyile emsebenzini ikhona ukubangwa zidalwa abanye ababoni nje namhlanje emehlweni bafaka izibuko abanye baneyinkinga ezimangalisayo ngoba kunalento ezidalwa eyenza ukuthi nomuntu sethola umshado zibange idalwa ukuthi lo mshado unikwa yithi zibange idalwa hayi lo mshado unikwa abakomalume bese lento iyaphambana bese igcina yakho ukuthi umuntu usezolokho ehlukumezekile ngizothi ke namhlanje kuwo wonke umuntu onenkinga yesidalwa onenkinga yesibongo akazi ukuthi kubalekile ukuthi mawulungisela isidalwa ima ukuphakamisa isibongo sasekhaya kini mawazi ukuthi akulungiswe ake ugqile sakomalume ukuze kungabikho umbango noma thola impande yeyidalwa ukwazi ukuthi ulungiselwe ngayo bese ubanjani uyakhona ukuthi uphile uyakhona futhi ukuthi usizakale ngiyacela ukusho futhi ukuthi kulenyanga mhla uMarch 4 5 6 ngizobe ngise Midlands ezone 5 ila ngizobe ngisebenzela khona ezinye izinsuku ngilapha eNanda emawodi wonke umuntu odinga ukubona baba Mnguni nathi number ngezansi akhona ukuthi afone athole indlela ngiyacela ukuthi manifona thatha ama direction kuphela ngoba imibuzo lapha nabayiphendule bazokutshela nje ukuthi ngikhona nini nokuthi ngitholakala nini konke uzokuthola mase ufikile kimi ningalibali angihlole efonini ningalibali fusho ukusho ukuthi inabit 066 angisayisebenzisi ngilokhu zokushumayela nje ngoze ngene egodini ngoba baningi abantu okudlalwa ngabo becaba ukuthi bakhuluma nami kanti bakhuluma nomunye umuntu ningakhohlwa ke baba Mnguni inkosi inibusise ongenzeki kubantu lapha koMnguni kuyenzeka amen.